Ngiyayibamba nethi khona lapho Khokhovula isikhathi sakho ke manje nabo balalele emakhaya bulisa bese ushona endabeni. Sanibona balaleli, sanibona nonke namhlanje ntambama sengikhona nguKhokhovula eMalahleni FM yona esiqhumanisayo. Ngiyanibonga. Ubaba namhlanje siphatheleni ngoba siyazi ukuthi indaba ziningi. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ke usiphathele usitshela ukuthi usiphatheleni awuxoxa indaba yakho bethi ube khona e-downtown. Bukhona lapha wenza imali bese downtown sikhuluma nabantu kahle ngiyangijabulela ukufundisa abantu ukubanikeza imfundiso khona singakukhava ngapha khona singabahlangabeza ngakho besikhuluma kakhulu ngeshop isitolo sethu esisilethe la eWitbank ukuthi kutholakale ezinye izinto esidinga ukuthi ngeke uye enyangeni singazithola nje esitolo sazochaza ngazo ama products aya ku 100 and something. Yazi ukuthi bawuthi usukhuluma ngaba product kanje ngicabanga ukuthi bekhona umama emakhaya abanye bethi hey ubuso bami bese buhlaselwa ama pimples ngabese ngingabukeki obunye zathi ngiyasola kathi kunesichitho ngoba hayi khona akwazi ukuba kanje ngangimuhle mangibuka izithombe zami kodwa manje ngendlela ekubheka ngayo ngithi hayi ngeke kodwa ke uyasho ukuthi ama product uwaphethe mhlawumbe nalapho uzobasiza futhi khona wona lawo izichitho khona abomama nje ababa bakhala kuyabantu kuyashisa ku10 siyajula manje uphethe yonke into kakhulu nabo baba nabo laba balala becelwa hayi ka umphinde khona imbiza usukuba bathathe uzumama athi hayi bengifuna nedi ukuthi ngicele akukho okuningi engifuna ukuthi benginesicelo nje kuphela baba useyofunda kwenzakho ukuthi nkosikazi siyangicela ke manje kodwa kuba ukuthi ke ipresence yakho ukuthi ube khona namhlanje kuloke uhlelo ivintage mode kanti ke ngisho kwena laleli lapha ekhaya ukuthi ke sikuphathele ezibondiwe sikuphathele ke ezi right ecabanga ukuthi ke nawe usiyocosha zisize wena uma zingosizanga wena sisizo omunye umakhelwane noma ke umuntu ke usebenza naye endaweni osebenza kuyona kodwa ngisho ukuthi ke kulolu hlelo lapho ke sifundisa khona futhi ke si proud ukuthi bekhona abantu befunda ngaso sonke isikhathi. Khokhovula namhlanje mina nawe sixoxa ke ngendaba yokuthwala nendaba yokuphakamisa okuwukuthi ke abantu emakhaya benga differentiate between ukuthwala nokuphakamisa ukuthi kuyini ukuthwala kanti ke futhi ke kuyini ukuphakamisa. Mhlambe ungagijima kuleyo ndlela leyo kakhulu namhlanje balaleli sothanda ukunenza nazi umehluko. Abantu abaningi banamabhizinesi abanye bagijime bahamba izindawo abanye abalala ebusuku sibabona bedrive imoto ezinkulu kodwa basitsheli inhlupho abanazo ebusuku sebelele nokunye okwenza bahlupheke ukudlula umuntu ongenalutho entweni esisuka entweni esifana nazo izintwalo lokho abathi ngama rituals ngesilungu. Ngizochaza kakhulu kuthe kusakhulunywa lokho kudunyiswe igama elithi ukuthwala ngathi mina no ngiyabhala nami ngibhala kuma social networks wami o Facebook o YouTube isihloko nje ngithi ukuthwala ngoba ngathi ukuphakamisa wazi noma ngikhuluma ngokuphakamisa itshe noma ukuphakamisa inkuni ngase ngibuya ngathi no igama leli lithi ukuthwala ngiyaliguqula mina ngokwami ukusebenza ngoba ngiye nga realize ngaqaphela ukuthi angithwalisi ngiyaphakamisa. Ngizosichaza umehluko walezi ndaba lezi. Ukuthwala ma ungathatha noma yini esindayo ningasindi uyifake emahlombo akho ihlale kuwo uyithwele leyo nto leyo ubunzima bayo buziwa uwe ukuthi bungakanani bubuhlungu noma buyabekezeleleka. La mase sikhuluma ngendaba yokuthwala kunemlingo abantu abayifostayo abayiphoqelelayo ukuthi bashintshe izinto ngempoqo yilapho osuka khona abantu sebefuna imlingo enamandla adlulele uthola sebebulala abantu uzokuthiwa kutholakale efrijini kamfundisi noma efrijini yomuntu uthizeni ikhanda lomuntu noma amazwani noma ulimi olwana ulimi lwenzelwa amandiya lana ezitolo nabantu abanezitolo nabanamabhizinesi ukuthi ulimi lolu ngemlingo lumemeze luletha abantu baze la bazothenga. Angithi uyibona ukuthi lento masuyibukisisa kahle ingozi emphakathini. Ngase ngizobuka ukuthi mangenza lezi zinto ngiyazenza ngisho neParliament liyangiconsulta ngamasonto amabishop ayangiconsulta ngikunika amagama abo. Mawuvula isonto uthi lizohamba
abazogcwala abantu namanga mawambone mina ngiyakwazi lokho yeah uyawubona abantu bewa kakhulu lapha so uNkulunkulu oyenza lezi zinto uNkulunkulu wenza kancane nje stable angibuyele kakhulu umlaleli endabeni ebalekile la engikhuluma khona ngomehluko phakathi kokuthwala nokuphakamisa ukuphakanyiswa wenzelwa izinto ngokukamoya ezishintshe empilweni yakho ngobungcono ngokwenza kodwa kusetshenziswa awakho amadlozi sesibukisisa ukuthi nina nidalwa nilomndeni njengabanye nivela kude ekuqaleni komuntu in the beginning of mankind so ngobani abakwazi ukuyikhona impilo nabaphumelelayo babe nezinhlanhla nabakwazi ukuyimela impilo baba nezinto leyo moya leyo yiyo esivusayo bese sisebenzisa yona ukuthi iyeseke impumelelo yakho yenzeke ngesilungu bathi evoking and invoking the spirits of your primitives to actually help you achieve any goals that you will have set forth ake ngibuyele futhi olimini lwethu nje lwabantu bekenzela nalo ngaqondi intwalo lezi zinabo abanikazi bazo ngabantu abanezibindi uthi uhleli ekseni uthi hayi indlela esengihlupheke ngayo mina sengingathatha noma yini no inoma yini i-wrong ngoba uzohamba ufika uthathe lento lena usuyatshelwa ngozosinikeza imithetho eminingi kuzomela uhlabe ngolesingapha uhlabe baqala ngeenkukhu uzolandela uzokuthiwa izimbuzi ulandele amagusha sokukhube kuzule lento idayi asafuna amagusha semfuna ukukhuphuka kancane ikhathele mina ngalamagazi amagusha ake ngithole nje inkomo noma engakatholwa ile eindoda noma engakazali ijike lapho isifuna inkomazi ngempela ekhulile ezele yaqeda ijike lapho isifuna inkabi mayijika lapho ithi ngifuna inkunzi ngempela emalundalunda angifuni into zokudlala ngemva kwalokho izokusurprise into hayi sengikhathele ngalento enyama eziqinile namagazi lawa ajiyile ilokhu ihamba icela njalo semfuna igazi manje elisoft eligijima kahle izabe sifunani la ifuna igazi lomuntu sifuna umuntu mayifika lapho imvamisa kunalaba kubantu abathweleyo ababizwa ngama the chosen kuthiwa ngama fresh blood kuyabizwa ngegazi elimsulwa wegazi elingcwele lapho izobe sifuna umuntu omncane efamily ibheka lo kakhulu omkhonzile nomthanda kakhulu wena kusho ukuthi ukuze impilo yakho iqhubeke nalentwalo yakho ugwilike kumele kube nobuhlungu obunye obuzwayo ngoba noma ngabe uthwele kangakanani lento ifike nje ngumkakho omthandayo ngumntana wakho omthandayo ngeke ungathinteke so kusekuthinini wena unesivumelwano isivumelwano sakho sithi uzothola yonke into oyifunayo kodwa kumele kufike izigaba zempilo ama stages of life where you feel the great deal of pain like you've never awumeke Khokhovula uma ngabe uthatha lo msebenzi wokuthi uyathwala bayakutshela zonke lezi zinto uma ngabe usaqala noma ezinye uyozithola ngokuhamba kwesikhathi ukuthi thina sesifuna level 2 manje level 3 usesikhathazile sesifuna level 4 noma uyatshelwa nje on the go ukuthi nayi textbook yakho yempilo ile mpilo le ozoyihamba imvamisa abantu abaningi bayenza izinto bengazi ile sizathu ngila ile sizathu ngithe hayi ake ngibe nalomshado neMalahleni FM ngesikhulume nabantu aziziningi izinyanga nezangoma abaprofeti nabantu bakamoya abaphile kahle abatholayo njengabo Khokhovula uyabuyipaka imoto ezisabekayo laphandle ungene phakathi abantu badonsa kanzima uhlele lindele ukuthi hayi leyo castmende ezofika lapha lokho enako kulungile abe sesaba ukuchazela umuntu iqiniso ipoint likuthi what if ngimchazele ngalama conditions agcina athi ayi asiyeke lento angiyithathi so usezokwenzela lezi zinto ekutshela amanye ama terms and conditions la abona ukuthi azokuxosha akasakutshela wona ngoba ujahele imali yakho akunampuphu la ekhaya kudingeka isishebo so ngiyangithandaza ukuthi abelaphi bomdabu abaphiwe babusiseke babe ngcono ngine story enginazo othola umuntu ehambe waya enyangeni iningi lezi zinto ngapha kwaZulu ngesibiza amagama abantu izinyanga ezifunda kwabanye lento zokuthwalisa encedisa agcine naye sethi nami ngiyathwalisa akagcwele lo muntu akaphelele namhlanje basungule enye into ufika
utshelwe ukuthi kule ritual noma intwalo yakho uzokwakha amaqhugwana ayilezindlu lezotwa ugoda standards yeah lezi ezikhandwa phezulu bese ziba notshani kutshana ngathi kuyi round mawungena uyakho sasazi thina lokho yakudala ukuthi yindlu eyakhelwa umuntu osebenza ngabantu ehlala lapho nemithi yakhe uhlala lapho kuhlonipheke injalo kodwa bayishintshile manje abantu bahlala beshintshwa otikoloshi bakhandwa umuntu umuntu uyingozi umuntu kusele nje ukuthi akhanda umuntu ahambe ngenyawo ukubona bekhanda ama robot lawa bephesha bazofika bakuthwalise beqedwe ukukuthwalisa sebekutshela ukuthi uzoba namaqhugwana amabili uwakhe kodwa kumele iminyango yawo iflathele umuzi ibhekele mawumuzi ubhekele kambe isizathu yazi yini lapha ecocela mina ngendlebe zonke lezinto zakhayo ugoqa standards bayimizi ngesingabo kodwa lemizi lena imoya le noma imoya le ayihambisani namadlozi ala ekhaya awayifuni ngaloko sokufanele iflathelane ukuze kubonakale symbolically ngesifaniso ukuthi laba babodwa babhekele kodwa laba abamaqhugwana labo ngoba bayintwalo bazoqala imkhuba yabo bagcina sebedimanda lezinto ezikhulumayo ezimbi beqala laba abasekhaya bazolwa bathi hayi kulomuzi wethu sekuqala ke manje iclutch lapho umuzi usuhlangahlangene uyazi ukuthi thina sithi sibona lezindle ezimbili ejardini elilodwa bese sizitshela ukuthi eyakhabo mama neyakhabo baba ngoba bethi amadlozi kunamadlozi wakabo mama kunamadlozi wakabo baba kodwa manje njengoba usuyichaza kanje sekufanele ukuthi ke siyibheke manje ngalinye ilihlo manje ukuthi hey obuza ungavele ucabangele ngeyotikoloshi notikoloshi ngeyemkhovu izinto ezobe zingafunwa ila amadlozi ala ekhaya empeleni empilweni ngalezi ndaba zokuthwala nokuphakamisa ngifuna abantu bahlala babuzisise kithi bathole kithi ngoba ungabuki impumelelo yakho kuphela nanokuthi uzoba njani thola abantu abaziyo mbuke mawufuna ukubona ukuthi abantu babe bekuthwalisa ukuhlupheka nje kodwa la abaningi babona laba abantu bathwalisa bahlupheka ukufa lezi moto engizibeke phansi lapha ngeke uyithole phandle la ngeke uyithole emzilwane lezi abangitshele ngazo bathi nazi lezi moto zimile downtown ngeke uyithole lendiyakhe so bese ngithi mina kanti wena uthwalisa abantu kuphela wena awuthwali wena ngokwakho na izoba njalo vele ngoba ngizobuza ukuthi uma ngabe lo muntu ezobamba ikhanda lami ethi uzongishaya ngehairstyle enhle yena elakhe ikhanda kanti alithathi lama hairstyle alishaye lama hairstyle sibone ngaye phela ukuthi lo buhla azosenza bona naye uyabenza wayengabenzi lo muntu usaba inhlupho nalobuhlungu engisho ukuthi buzo demanda kufunwe yilentwalo ake ngibeke ngisakhumbula omunye ubaba wangakithi nesibongo sakhe nje phecelezi salaba laba uhamba wahamba wothwala ukuthwala kwakhe kwaba ukuthi uzophuma isilonda la enyaweni yabona lezi zilonda ezingapholi sivamise ukuthi esakhe sidle icele lonke lenyawo esikhathi wathola sikhipha imsipha ngathi sisondele ethanjeni kodwa ngeke azazavume basingamule basibalunquma unyawo esibhedlela ngesikhathi kunesikhathi lapho isikhathi lezokushisa uyabe fake i-handkerchief wayicover soyilengile uthola ibrown iphuma la amanzi ngaphakathi masibhibha sikhipha la amanzi lana amabhizinesi wakhe esitolo uthenga nama ungasafuni uzombona esenza ezinye izinto ezintsha zonke ezinkulu even kuthiwa izwe liphansi economy phansi yena uphezulu isilonda nje masibhibha yena ukuthi kungani enalento lapha ya enyaweni ngoba izikhethele ukuthi mina nginikeni lesilonda akakhethi uzothola ukuthi intwalo yalolo hlobo yalelo langa yalolo suku yayisho njalo wanikezwa ama stages kwathiwa uma unesilonda kuzoba nje uzoba worse uma kufa abantu uzoba nje uzoba worse yena bese khetha lelo zinga afuna ukuthi abe kulo umuntu uma engenalutho ngalesikhathi ekhetha uzobe nganandaba nobuhlungu mhlambe ungaba khona nangaba nabo uyabefana nomuntu olwa iboxing umuntu olwa iboxing uyakwazi ukuthi ngiyongena eringini ngizoshawa zophuma lapha ngimapokopoko ngimapokopoko kodwa uyangena lapha uyakwazi ukuthi noma ngishayiwe ngaluza nginayo iportion yami kanjalo nomuntu olwa iwrestling akana ndaba nobuhlungu azobuthola phakathi eringini
yena ubheke kuphela ukuthi imali eholwa lapha ngama-million ufuna uba ngo-undertaker ngibe ngoJohn Cena yonke leyo nto leyo. Uyela kule ndaba yakababa usephelelaphi manje njengoba ubuhlungu bulokhu buhamba ngoba ngiyacabanga nje ngokwesithombe ukuthi leli nyawo liya manje seliyaphela. Kuzofika isikhathi la kufanele ukuthi banqume khona ibese kwenzakala sekwafika kaningi vele esibhedlela kuthiwa hayi siyanquma athi angeke. Lo baba kumhambela kahle. Lo baba ungaphesheya nanithi nesAfrikaans orkant. Yeah ungale ngalezimo. Yeah. Uneyitolo unanani la ayenze khona ibusiness noma isitolo noma yini. Uthatha umsebenzi wakhona lo oyabe khona umfazi ungena lapho umfazi umnikazi wesitolo kusho ukuthi intwalo yakhe kwathiwa ibusiness yakho umuntu omqhashayo aqhashwa mfana lapha qhashwa intombazana umfazi wakhona business yakho business yakhona umfazi wakhona ukuthi mhlambe imbiza uzithola lapha ezokuthi abanelise kulalwe phela ngithi impilo ayipheleli lapho asazi noma usazongifonela yini ngoba nginazo lezo mbiza. So kuningi esikubona kubantu abathwele. Ngikhumbula enye inyanga yayithwale kusosobala sowafa. Ngamkhumbula usosobala okhulunywa ngaye wayeyindaba mlonyeni. Usosobala abanye bathi wathenga ibhanoyi ngama 10 rand ngama uyazazi izitori zamabhanoyi yakhe amathathu. Undoda lona wangapha ngaphezulu emafakathini. Angithi mina ngumela pho umdaba. Ukukhuluma into ekhona sine freedom of speech emzansi. Kuneyinye engithi mawuthi uzongisuka ngihamba. Angithi nginawo ufakazi wena watholakala nekhanda lomuntu. Usamkhumbula umduduzi Manqele ngaphezulu ePietermaritzburg. Wayethwale kusosobala. Kwakunenye intwalo ebolileyo kaSosobala noBlose waseHarding sebafa bobabili. Bandlule emhlabeni. Badlule emhlabeni njengoba bamemeza nje noma bangasuka beyisipoki noma abantu ababo. Bazokuthola phela kithi umlapho wendabuko. Ngiyodibana khona makumuthi vele kuyadatshulwa hayi lapho masokushaywana vele hayi ngithi lokukhombisa ugogo wakho. Umduduzi Manqele ngikhuluma ngokuthwala namhlanje. Abantu thathani ukuphakamisa kunamabhizinesi siwaphakamisile kunabantu abase ezikhundleni zeParliament omunye mombhekile wabona lo wayengafithanga ngisho nokuba ipresident from the word go lo iministry leya kuyo vela imfitanga kodwa ungenile imithi ukuconsulta lokho. So uthi mina kungcono ukuthi uthathe ukuphakamisa than ukuthi uthathe ukuthwala. Ukuphakamisa igama engize nalo mina ngoba ngigcwele kuma social media lezi suku ukukotshwa kimi ukuthi ngithini umuntu athi ngiyenza lokho. Ukuphakamisa njengoba ngibuye ngibhala ukuthwala ngenze ukuthi abantu bagcine besazi ukuthi ngikhuluma ngani into efana nokuthwala kodwa engenabo ubungozi nokulimaza imphefumulo yabantu. Ngicela kunenzela abalaleli umzekelo. Umduduzi Manqele wadutshula kuleminyaka yo45 la eHawick. Wahambe wayethwala kusosobala. Tefika lapha kwathiwa ngizokwenza ube filthy wealthy ugwilike unothele into akazuyibone kodwa uzophila only 5 years ufe. Wayazi. Yes wayazi. Wayithatha lento le 5 years. U5 years ngeke uhlala ungafiki inkosazana. Umncane u5 years. Wafika u5 years. Wabuyela ngale umduduzi Manqele kusosobala. So wafa naye sosobala wafa naye ihluba la inyoka zazigcwele zimkhoda wafehlubeka lapha. Wabuyela hayi ndoda mina uma besebuyela manje ubuyela ukuthini ukuthi uyocela impilo yakhe. Hayi ndoda mina ngeke ngikwazi ukufa lo 5 years ngisebenzile bedrive amahama akukho moto ebingekho lapha kumduduzi Manqele. Ngikhuluma kanjena abafazi bakhe balalele laba bebangezimali lapha bakwazi babe bangamalini. Hayi ndoda mkhulu sosobala ngeke ngikwazi mina ukufa manje drive amahama lana ngasala nobani amadoda angena nabafazi azotetemuka ngemali zami lenzocela eminye iminyaka wasokuthiwa another 5 years. Uyangezelwa ke manje. Kodwa lo 5 years uvuselelwa ngempilo yomuntu. Nazo. Izicu zomuntu nani. Wasuka lapha nohamba uManqele. Tukutuku. Nangu uManqele seboshwa. Bonke abantu bayawazi ungagugula manje amakhesi kaMduduzi Manqele ecourt yasePietermaritzburg manje uzoyithola. Tukutuku. uMduduzi Manqele sebanjwe efridgini yakhe kunekhanda lomuntu. Abantu bemafakathini ngaphezulu lapha eMaritzburg bamshisela umuzi esaboshiwe ngale wagcina ngumuntu osephumile kwagcina sokungathi isisebenzi sakhe
esesiyiso sesivuma ukuthi hayi lento ibuzwa kimi imiyekeleni lwakazi futhi sesithengwe ngemali. Wayenzeni wayethwele? Kwakuyigobhela ukuthwala. Ukuthwala. Umsebenzi wakhe wasala phakathi umduduzi waphuma. Tephumile lapho waba nabantu abakhiphela imithi lababamba bedubula ama-ATM. Uyabona izinyanga nathi senze ezinye izinto ezi snacks man which are not healthy for a human society. Yeah, kubalekile ukuthi batshele abantu iqiniso bangabe beza kuwe. Yes. Ubatshela iqiniso ubuyibagayide ungabayeki besenza into ezilimaza umphakathi. Wayese nabantu abadubula ama-ATM abathintini kwazofika le okuthiwa ngebank. Mele kuyodlopha ibank le ufikela khona izimali ngale kuHawick. Kanti umfana omunye unentombazana aqabene nayo yabisiyo setup isiyobika ngale maphoyiseni. Lapho umduduzi wayethe ngeke ngisale kusoshaya idepo imali lafana bangicisha imali. Wahamba nabo ngeRange Rover ilokhu no Range Rover Ford Ranger lawa ama XLT amakhulu lawa ama WK. Bathe befika ngalo behlangana namaphoyisa amabehla amaphoyisa bamisa bavela bakhipha ibhamba badedele amaphoyisa ashaya bamshala ekhanda kwavuleka kwaphuma into emhlophe. Ungamgugula manje umduduzi Manqele ideath yakhe yelokuzeni kudutshulwa lapha namaphoyisa babemshaya ikhanda ngazo phamganini izibhamlezana zaziwa uRamaphosa ukuthi isiphe esamshaya ikhanda leli kwaphuma into emhlophe noma ibuchopho lobana hlala ilanga lonke isidumbu selapha. Wayeseqedile lo munye u5 years. U5 years lo ususiyophela. Lo awucelile. U5 years lo usiyophela usosobala sowafa uzoyicela ngapha impilo. Usho ukuthi Khokhovula uba ngabe lo muntu ohola lo msebenzi wakho njengayo usosobala nayo umduduzi uma ngabe usosobala esedlula emhlabeni akekho mhlawumbe omunye umuntu ongase asize akhona ukuthi asize umduduzi. Mina if he had come to me I diffuse. Ngiyadifuse lezo zinto. Ungabuka ko Facebook wami ngangikhipha okunye Bushbuck Ridge la emafikeng recently bengikhiphe ezinye izikhova zindiza la komnye umuzi undoda khona tongiqolana ukhona nje akazange sabe ukuthi simveze la. Kodwa ke kunabanye ozobe engafuni ukuthi lento yakhe mhlambe yazi ukuthi unayo okakhulu izinyanga nezangoma ziyabheda azifuni ukuthembela kwabanye kanti kufanele uspecialize kwazi ukuthi ukhokhovula into ezinjene uyashaya uyazazi kodwa ezinye naye usezophephela thembele koza kwabo. Kodwa thina sifani nabelungu we are very selfish. Uthi ngingavele ngizwakale kuthiwa bengifuna usizo komunye uza kwethu kuzothwa nginamandla kanti ungazi konke wena uNkulunkulu yini. Khokhovula amagama mhlambe ongabatshela wona ngalokuthwala amagama okugcina sesizovala nokuphakamisa ukuthi ungathini kubona ungababonisa uthini. Right mina angithwalisi ngiyaphakamisa. Kanti ma uthwele unento ezikuhluphayo usalala ebusuku uthathe izinto ongazazi ngibize ngizozikhipha ngoba ngisho nabathakatha abanitshalela izinto emzini yenu noma banifaka izinto enihamba nazo izinyoka nani ngibize ngizozikhipha. Kodwa mangabe une business lakho nemizamo yakho ufuna ukuphakama izinto zakho zenzeke ngiyakuphakamisa. Leyo nto wena uyibiza ukuthi ukuthwala mina ngibiza ukuthi ukuphakamisa. Awuna kuba nezinto nje ezisnacks ukuthi awusalala ebusuku kwanjiswa lento eziphilayo ungazwa kuthatha into ephilayo ungavumi wena yeka. Njalo uma ufike kumina unamthetho eminingi ozoyinikwa sokufanele uphile nayo ishintshe impilo yakho. Ma wenze leyo mali noma ibusiness yakho leyo mali isebenza njengayo yonke imali umuntu angase ayithole engaphandle kwa rituals. The word ritual doesn't mean killing people wenza lezo zinto. The word ritual means power force to turn things around with spiritual intervention.
Usuzwele ke mlaleli lapha ekhaya ukuthi ke uKhokhovula ubethini ke namhlanje bekafundisa ke ngako ke ukuthwala nokuphakamiswa. Mhlambe wena ukhona indlela ofuna ukuyithatha, ngithemba ukuthi ke usufundile kancane ukuthi ezinye zezinto esizifunayo empilweni zihamba nani, ubunzima bakhona bukuphi, kanti ke futhi ke nokujabula kwakhona kukuphi. Valelisa Khokhovula sibese ke thina siyaphuma siyaphela endlini sokusakaza. Siyabonga abalaleli, siyanithanda kakhulu nibe bahle emakhaya. Inamba bazokuthinta kuyona manje sidinga uKhokhovula utholakala ku 073 0373093 bese kuba nale ethi 063 811 1178. Kuleli sonto elizayo sizothinta kakhulu into ezihambisana nakho ukuphakanyiswa lokhu okuyisigubhu kube isihlahla sempilo esisitshalayo, which is a tree for prosperity, bese sizoba nophondo lwamandla. Ile zinto sizithola kuKhokhovula, okunye nizokuthola ngawo lamafoni bese wakhuluma nibe bahle emakhaya. Angivalelise kuwena ngisho ke ngithi ke ukusekhona usiya naye ke ezokhona ukuthi ke ashaye umsebenzi wakhe. Mina nawe kusasa na kanjani ngaso sona isikhathi esifanayo. FM 98.7, the best in the city. Emalahleni FM will not be held liable for third-party opinions during interviews, social media comments, or other formats played on air. Nkosazana, Thank you. uyasakaza.